Baba mali lo nendaba engifuna ukunihlebela yona nendaba engifuna ukunihlebela yona nento eseke yenzeka la yabo shuthi la ngasekhaya la esasibhukuda khona shuthi sisakhula la emfuleni yabo laphana kunenyoka esasiyibona laphana enamakhanda awu-7 inyoka enamakhanda awu-7 esasiyibona laphana emfuleni mesibhukuda ngizonixoxela ukuthi kuphi kushuthi kunelinye isonto lamaNdiya shuthi khona la ngasekhaya yabo lela sonto lamaNdiya leliyana babethandaza kuyona shuthi leya nyoka leya angazi noma kwashona umfundisi wakhona laphana kulela sonto leliyana noma kwathuthi ibandla kodwa laphayana isonto ngizolishuthela isonto akusekho umuntu alisekho isonto selawa inyoka isakhona-ke lapha emfuleni nquma abantu bayazi-ke abantu lapha kuleya ndawo akuhanjwa akudluli lapho ucabanga uba indlela eyakuphi indlela eya ngaseklinikhi cabanga endleleni eya ngaseklinikhi kunenyoka enamakhanda awu-7 kule ndlela eya ngaseklinikhi kunenyoka enamakhanda awu-7 akudluli umuntu yashiwa amasulumane laphana lela sonto lamasulumane yalibona lela sonto lamasulumane nesonto lamasulumane laphana ngizonishuthela lona lela sonto lamasulumane ngathi sathutha hlampe ayesimedlula-ke la emgaqweni quleka abantu la masulumane meke wabuka nje inkosi yabo le nezandla eziwu-4 kukhona inkosi yabo enezandla eziwu-4 uma wabuka le nkosi yabo enezandla eziwu-4 uyaquleka abanye babehamba ngempela-ke futhi yayinzima ngempela-ke leya nto leyana yazi isanzima futhi nabantu bayishiyile phela bayishiya le nyoka inamakhanda awu-7 amakhanda leya nyoka le bayishiya nabeyishiya khona shuthi la emfuleni isale iqeda kuphi kumphakathi asale yaqeda ishayela nje kumphakathi khona abantu futhi laba asuke beze kule clinic leya ngala abangayazi le ndawo umuntu ehle etekisini angene khona la emhosheni kanti akazi lutho inyoka phaqazi inyoka kungeke kuzuvike mina ngiyayazi kuhlaza namakhanda awu-7 kade ngiyibona wayimanje njengoba ngizonixoxela le story lesi ngithi angikhumbule ukuthi eyibona ngikhumbula